Yabona uNkulunkulu uzibonakalisa ngendlela eziningi kabi ngoba ujulile. Yabona amandla kaNkulunkulu kaShembe. Mina ngiyawazi mina. Angeke nje mina ngize ngilo ngishona le. Amandla kaNkulunkulu kaShembe ngiyawazi mina. Yabona kuleliya sonto noma kuleliya bandla ngikholwe khona iminyaka engaphezulu kweyishumi. Ngi-honest khona, ngibambelele khona, ngale kokuphushwa, ngimncane, ngale kokuphushwa nokuphoqwa, ngiyela mina ko-23, ngiyigidela mina, isigexe nje ngisigida, ngivunyiwe futhi kakhulu ukushaya imbumu, ngishintsha, kunale mbumu ekuthiwa yokushintsha, ngishintsha, ngivunyiwe, ngi-active khona, hhayi ukuthi ngangixoxelwa mina ngenkonzo yakwaShembe. Ngiyawazi mina amandla khona. Kwakusekhona lapho ubaba uThingo lenkosazana ungakakhothami. Kukhona la ngibheke khona, kodwa yabona amaNazaretha iningi lawo indlela enza ngayo. Iwona lawa angcolisa lento engikhuluma ngayo namhlanje ngalesi sikhathi. Ubingelelo changes Akasha othi kungenzeka noma yini, noma inini, noma kanjani, kunoma ubani ngoba impilo ayisiyona lento ucabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona, futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli, uyabona. Khona la ngifuna ukuqala khona ngaphambi kokuba ngiqhubeke. Ngizoqala la. Yabona njengoba ngikhona ngu-changes Akasha nje. Uma ngabe nina abantu enikholelwa emandleni enginikezwe wona mina, i-higher power, bese nina nihamba nikhuluma la ngaphandle, nikhulume ukuthi uma nibiza igama lami, mina ngiyokwazi ukunilwela izitha zenu ngiyibhubhise, to the point ukuthi nimangame ey'theni zenu ukuthi mina ngiyakwazi ukuthi ngiyibhubhise izitha zenu. One, ningiqhatha nazo vele ngoba ngikhona ngiyaphila la emhlabeni. Ningiqhatha nazo vele ngoba vele uma ufuna inkabi ifuna ukubulala umuntu othile kodwa strong, kumele idile nenyanga yalowo muntu. Kumele idile nenyanga yalowo muntu ukuze ikwazi ukuthola lowo muntu. So kusho ukuthi uma nina nimangame ebantwini